Christ, driven by mission, which is to make disciples. Wenzani uJehova umlilo uvela uyehla same time uzukhotha ngisho amanzi aye kulomsele koma kwathi gaqa lithi sikaNkulunkulu abantu bonke laba babememeza uBhali bathi impela lo uNkulunkulu uyo mele ukhonze uyo mele ukhonze uyo mele Asibambeni bafethu, asibambeni ngoba sisezwini. Awu haleluya. Kodwa khona nje kunomlilo esavalelwe wona, noma ngabe besiba ucima kodwa uyavutha. Awu haleluya. Ukuvuthe phakathi kwabantu bethi baqeda ngathi kodwa besiyavutha lo mlilo. Sinomlilo Jehova oh hallelujah. Sinomlilo oh hallelujah. Kunento evutha ngaphakathi kithi iyavutha ikivuthe isimo sithi siyasimboza kodwa besiyavutha umlilo uwe konke. Sinomlilo awu haleluya. usunqe emakhaya isimo sibheda kodwa lo mlilo besiyasungqa uma sike sawumemeza umlilo wegama likaJesu uyavutha vuthisa umlilo. Hayi bafethu akasivuthiseni umlilo. Nawo 2026 awuvuthe umlilo. Vuthisa lo mlilo. Uvutha ngaphakathi kwami. Uhlala uyivuselela umlilo kaJesu. Incwadi ngokwezenzo chapter 16 verse 25 and 26. Isihloko ukuphenduka komgciniziboshwa. 25. Kepha phakathi kobusuku oPaul noSila bekhuleka bamdumisa uNkulunkulu ngamahubo, iziboshwa zabezwa. Kwavela ngokuzuma ukuzamazama komhlaba okukhulu, kwaze kwazanyazanyiswa izisekelo zetilongo, kwavuleka khona lapho iminyango yonke, kwathubuluka nezibopho zabo bonke. Sikhuluma ngoPaul noSila, ababazalwane ababebekhonza uNkulunkulu egameni likaJesu, esibathola ukuthi bebehamba beshumayela ivangeli. Kukhona izindawo eziwu2 abake bayihamba nje badabula ngeenyawo. Uma ulifunda izwi lenkosi lithi uMoya oNgcwele akavumanga ukuba bakhulume. Haleluya. Akavumanga ukuba basho lutho. Kushuthi into yabo ngalelo langa yayithi nje abahambe nje bedabule kuphela bengakhulumi lutho. Into engithanda ngabo babekwazi ukumlalela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu namhlanje uthe asidabule la, akashonga ukuthi asikhulume. Uthe nje ukudlula kwethu nje dlula, kukhona into ezosala yenzeka. Haleluya. Futhi uma ethe abakhulume bebekwazi ukukhuluma, bafike bashumayele
bashumayeza abantu bese abantu bayaphenduka egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Sibathola behamba beshumayela. Uma ngabe bese behamba babona intombazane eyayigitshelwe umoya omngoma. Hallelujah. Le ntombazane uma ufunda uyilalelisisa kahle indaba yayibabona ukuthi bangabantwana bakaNkuluNkulu. Awu hallelujah. Yayisisho phela isishe ngathi isiyasho kube ngathi siyaba prophet. Kodwa basebona bekhansela lokho ukuthi abafuni ukuthi bona batshelwe izinto umuntu ongekho ongawusebenzeli umbuso wabo. Awu hallelujah. Basebekhuleka bethandaza bethi ngegama lika Jesu lo moya womngoma awuphume. Awu hallelujah. Le ntombazane uma sifunda ngayo yayisangoma nje yayisebenzela abanikazi bayo kusuthi yayikwazi ukuthi ibhulela abantu bese kutholakala imali. Awu hallelujah. Ngesikhathi ke sebenza kanjalo sebeshilo bethi lo moya awuphume. Babona laba bayisebenzelayo ebasebenzelayo ukuthi lo moya usuphumile manje. Basebefuna bebuza ukuthi kwenzakaleni. Basebethola ukuthi Paul noSila bamemeze igama lika Jesu wase uphuma lo moya womngoma. Emveni kwalokho usuphumile umoya womngoma basebekhathazeka. Babona ukuthi kahle kahle inzuzo ke asizuyithola. Basebebiza induna yakhona bathi nampa laba bantu benze ezinye izinto esingazazi kulelizwe. Babeqinisile vele lalingaziwa igama lika Jesu. Hallelujah. Bafika Paul bekhuleka bazo introduce igama lika Jesu. Ba introduce igama lika Jesu ukuthi linamandla. Noyisangoma uyakwazi ukushintsha. Nawashintsha oyisangoma washintsha sengibenyezwa igama lika Jesu. Baphatheka kabi. Bathi ngeke sisayithola inzuzo manje. Shuthi khona izinto esingeke sayithola manje ngoba khona into esiyenzekile. Awu hallelujah. Baba abantu bami manje. Okay. Uzoba umgcini boshwa mfethu. Sacela ukuthi Paul noSila beze ngapha. Okokuqala sebemangaleliwe. Mabeqeda ukumangalelo akupheleli lapho. Bamangaleliwe base sebeyashaywa. Bashayela ukuthi bamemeze igama lika Jesu bashintshe umuntu okade kwazi ukulethela abanye abantu inzuzo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Nkosikazi ngicela uze ngala uze sizoyilokhuza kahle la. Umgcini boshwa lokusejele. Hallelujah. Lo umgcini boshwa akazilutho uzotshelwa yilaba ukuthi uzotshelwa induna ukuthi laba ababoshwe benze into engafuneki. Yena uzovuma lokhu okushiwo induna ngoba phela induna inikezwe igunya. Yena wenza umsebenzi wakhe. Bashayiwe nizona bake bafethu nizona bakhona bashayiwe basejele. Bashayiwe basejele. Okay, shuthi leli side ngapha kusejele iboshwa zonke lezi eyivalele ejele kodwa futhi ezobisizakala ngenxa yamadoda lawa egameni kaJesu Kristu waseNazaretha bavalelwa ejele bazwe ubuhlungu. Hallelujah. Uma kuthiwa uhanjiswa lapha yana usuke ubanjwe ngendluzulwa. Angithi kusuke vele isuke isixabene. Usuke vele abantu sebethatha ngendlela abatshelwe ngayo ukuthi unjani. Uyabona babafaka kabuhlungu ukuthi hey ngenani lani naniboshiwe nina nenze iqala hlala phansi. Nenze iqala nina niphule umthetho nina anihloniphanga induna. Awu hallelujah. Nalo useyavuma. Hallelujah. Into yabo ngithanda ngokuthi abazange babuke ijele. Amen. Awu hallelujah.
abazange babuke ngoba uma ungathiwa ubuka lona leya ndawo leyana ibuhlungu indawo enosizi leyana indawo ongakwazi ukwenza isikhathi ukunto yakho ngesikhathi sakho sithandayo ulalela iinstruction yakhona ngisho ungayithandi kuukuthi ngoba phela ngithona useqaleni vele kodwa bona bakhohlwa ukuthi sinecala haleluya lithi iBhayibheli uma silifunda lithi bakhuleka haleluya badumisa uNkulunkulu badumisa uNkulunkulu bephakathi ababhekanga indonga zejele ukuthi uNkulunkulu sophuma nini uNkulunkulu uphunya kanjani lana kodwa bathi ungcwele uThixo ungcwele uThixo Sisizumuntu osesimene kufanele ngabe udumisa uNkulunkulu kodwa yena ubuka isimo wathungwele uThixo ungcwele uThixo atmosphere awu haleluya abagibela amandla kamoya engcwele uma sifunda iBhayibheli lithi kweswakala usapha kweswakala ukuthi manje kunabanye abantu abafikile thina bese size sineyiboswa nje esinye kanti akusona iboswa lesi kanti kusokhululwa thina awu haleluya kanti thina sizokhululwa bese sithi kufika abafethu kanti ayifika abanye kanti sesivakashelwe izulu awu haleluya lavakasa izulu lavakasa phakathi hayi bafethu lavakasa izulu lavakasa etilongweni uNkulunkulu wethu uyafohla yazi uNkulunkulu wavela wenza iplan wathi ukuze kusizakale laba bantu angiyeke laba ukuze bangathi baboshiwe ukuze into yami izokusala iqhubeka yafike yaqhubeka bathi ungcwele banemvimbo bashayiwe babekhululwe impahla zabo kwakungekho mnandi mhlawumbe kwesisikhathi nokungcwele oba ungazwakali kahle ukuthi bethi bamphimisela kodwa kwasukuthi ngoba bagishwa nezulu super kunomlilo ongena ngaphakathi kwavele kweswakala hayi bafethu kwavele kweswakala ngoba ungafohla esefohlile kezwakala engafohla nakuwe awubheke ukuthi umuntu uthandwa kangakanani kufanele ukuthi kube nomuntu ozwa ubuhlungu ukuze kusizakale omunye umuntu hayi kufanele ukuthi kube nomuntu osayiwayo kufanele ukuthi kube nomuntu esimlethayo
ukuze kwazi ukusizakala omunye umuntu ukuze kwazi ukucela ukuthi noba kunjalo uyathumiseka. Uyathumiseka. Uyathumiseka nakuleso simo. Uyathumiseka. Awukwazi ukuthi usejele unikezwe ithuba bese uzosikhulumela ngejele. Sicela uNkulunkulu thina. Sicela igama elihle thina. Sicela igama elihle usicele lona, uthasethembe lona. Sicela usithembise igama likaJesu. Sicela usikhulumele ngoNkulunkulu. Ake sikhulumeni ngoNkulunkulu. Noma sesiboshiwe, noma sesishayiwe imvimbo, kodwa ake sikhulumeni ngoNkulunkulu. Wena mawuke wahlethwa, usuyathula. Wena mawuke wadelelwa, usuyathulwa. Wena mawuke wakhuzwa, usuyathukwa. Sicela uNkulunkulu. Uyinkosi ephakemeyo Mbongeni Sithini leziboshwa manje ngoba thina siboshiwe. Sithi inkosi ephakemeyo, haleluya. Zimbona uNkulunkulu eyinkosi ephakemeyo. Zona nje sekuvele kwehla izulu. Hawu haleluya. Sekuvele kwehla izulu ngoba liyehla izulu nasesimeni. Hawu haleluya. Alehla izulu. Kwezwakala. Neboshwa zabezwa. Bezwe ukuthi sekukhona abanye abantu manje. Kukhona into engajwayelekile esizwayo. Kukhona abantu abafikile. Basikhulumela ngoJesu siyamthatha. Kwenzeka ushintsho. Kwenzeka ushintsho. Basizakala ababe namacala. Ngenxa yoPaul noSila, haleluya. Basizakala, baphepha, nomgcini iboshwa naye wagcina sesizakala. Oh haleluya. Abasizakala abantu. Oh haleluya. Abasizakala abantu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Dumisa uNkulunkulu. Buka uNkulunkulu. Khazimulisa uNkulunkulu esimene kusona ukuze abantu bambone. Iboshwa zambona uNkulunkulu oPaul noSila ukuthi uyaphila. Awu haleluya. Mhlabe bethu ungophilileyo. Bathini laba bantu sathi siboshiwe bazothi ungophilileyo. Bona vele ngendlela bambona ngayo. Haleluya. Bathi bafethu uJesu uyaphila. Awu haleluya. Kukhona umuntu ozokhulula namhlanje. uJesu uyaphila. Bamveza uJesu engophilileyo. Bamveza uJesu enamandla. Uyaphila. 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 Ungophilileyo. Awu haleluya. Ungophilileyo. Ungophilileyo. Uyaphila. Kulungile ke ngena ke bese udumisa uNkulunkulu. Akusenani ke usuze wangena entulongweni ngeke udumisa uNkulunkulu. Ungophilileyo. Ungophilileyo. Ngimbono umuntu. Abazange babalise ukuthi yazi thina nje size sifakele ukuthi simemeza igama lika Jesu sashintsha intombazane nomngoma. Abakushongo konke lokho
baqhubeka nomsebenzi. Awu haleluya. Umsebenzi awumanga. Awu haleluya. Ungathi enhlizweni zabo babethi qhubeka Nkosi uyibonakalise. Qhubeka Nkosi. Awu haleluya. Engathi nathi amen zethu singake sithi qhubeka Nkosi. Angikwazi Nkosi ukuthi ufuna ukungibeka aphi. Kodwa uNkulunkulu ngiyadedela ngithi qhubeka. Qhubeka Jesu. Bashaywa bakhunyulwa ngishingo babeyigqokile. Oh haleluya. Lapha mawufika phela ufika uqhokiswe ingubo zakhona. Kodwa lo nkulunkulu esimkhonzayo nalo Jesu esimkhonzayo waqubuka eyingubeni zasejele. Ababhekanga ukuthi sisehlazweni bazothina abantu siqhokiswe ingubo zasejele. Thina nje kusuthi ayikho into enhle ngathi mhlawumbe ngaphandle nje sekubhaliwe ukuthi makunesolezo la khona sekubhaliwe kusaleza ukuthi oPaul noSila basejele ngalento yababayenzayo. Abakubuka ngalokho bambuka uNkulunkulu bakhazimuliswa uNkulunkulu egameni lika Jesu waseNazaretha. Haleluya. Bathi uyadumiseka wadumiseka uNkulunkulu. Into eyenza ukuthi uNkulunkulu adumiseke nababazake bahlale kulezo zinto kodwa nje babuka uNkulunkulu. Bathi babasabiswa nguwe sizokhuluma ngawe sisaqhubeka. Haleluya. Haleluya. Nathi besingenza kanjalo. Adumiseke uNkulunkulu. Haleluya. Sinabantu abashayiwe. Bashayelwa abanye abantu. Bashayela ukuthi ufanele bakhulume ukuze igazi labo bantu lingabuzwa kibo. Haleluya. Kunegazi okumele ukhulume phezukwalo. Uma uliyekile wangakhuluma phezukwalo lizobuzwa kuwe. Ukhuluma ngalo kuyisikhathi noma kungesiso. Awu haleluya awuthuli. Uyakhuluma ngalo uthumisa uNkulunkulu nangalo egameni lika Jesu. Awu amen. Sesothandaza. Sesiyathandaza bazalwane. Kunento evalelwe kithi. Engimele siyenze ukuze basizakala abanye abantu. Akunandaba ukuthi ushaya kangakanani kodwa kunento okumele uqhubeke uyenze. Lento yadlula yasuka koPaul noSila yaya kuyiboshwa. Yathi mayisuka kuyiboshwa yaya kumgcina iboshwa. Usuthi yayihamba nje lokho ingqongqoza. Kwakuyisikhathi sayo sokuthi ingqongqoze egameni lika Jesu yamehlula umgcina iboshwa watatazela wathi kwenzakalani. Wabuza ngoba manje uhleze igcina iboshwa kodwa baze kufike ezinye egameni lika Jesu. Ophenduka naye. Ophenduka naye. Uma selifunda liphela lapha uNkulunkulu woPaul noSila wabonakala. Bamvuma uNkulunkulu wabo. Bathi uyaphila uNkulunkulu wabo. Ngoba sekubonakale amandla kaNkulunkulu eoperator phakathi ejele. Eoperator aze afike nakumgcina iboshwa. Oh haleluya. Lamandla ayahamba amandla kaNkulunkulu efinyelele nalabonakala ngathi ngeke afinyelele khona. Shathabo sathola amandla aphilayo. Oh haleluya. Sathola amandla ayiwo. Baphuma le emakhaya kuthiwa baboshiwe kanti kuzofika isikhathi sokukhululwa ngezwi kaNkulunkulu. Ngoba noma bengagcina ikhona imithetho yala
engeke ifane nemithetho kaNkulunkulu. Kodwa kwase kufika umthetho kaNkulunkulu waphelelisa. Awu haleluya. Ngoba umthetho kaNkulunkulu bawufika ufika uphelelise. Awu haleluya. Umthetho kaNkulunkulu awukhemi uma nje uqondile. Mhlawumbe babesho bathi ngesaba umthetho kaNkulunkulu. Kukhona umthetho osekukhulunywe ngawo la. Hawu haleluya. Thina besithi sesisejele kodwa sesihlulwa ilomthetho esekukhulunywe ngawo manje. Sesizwa sinokukhululwa. Kade besithi siboshiwe kodwa sesingabakhululekile impela ngoba usefikile umkhululi. Oh haleluya. Ningahlala phansi bafethu. Usefikile umkhululi. Oh haleluya. Umkhululi wethu udabula kuzo zonke indawo. Umkhululi wethu unahlelo ngomuntu. Oh haleluya. Oh haleluya. Umusa kaNkulunkulu uyamlekelela umuntu. Hawu usofika uzufike ngishejele. Wafika umusa kaNkulunkulu. Siphanda abasatha. Sipha laba abasakha. Siphatho laba abasatha. Zakhululwa ingane zabantu. Awu haleluya. Emini ngizothi nanku umusa kaNkulunkulu okhulula nayo noma ngabe kuthiwa uboshwe kangakanani kodwa ukhona umusa kaNkulunkulu. Odumisayo akadumisa uNkulunkulu kuzwakala. Odumisayo akadumisa uNkulunkulu kuzwakala. Othandazayo akathandaze uNkulunkulu wakhe kuzwakala. Ay bafethu akathandaze kusibakade ophilayo kuzwakale basizakala abantu. Dumisa uNkulunkulu. Dumisa uNkulunkulu kuzwakale. Dumisa uNkulunkulu baphila abantu. Evalele kuwena. Akethi umuntu mayengena leminyango ethi kunendumiso engizwile. Kunomuntu engimzwe memeza igama lika Jesu. Kwase kwaba noshintsho. Musu kubuka ukuthi uvalelwe dumisa uNkulunkulu wena. Awu haleluya. Oh haleluya. Uthi mawungena uthi ungcwele uThixo ungcwele uThixo lento besingayenza manje. Besingayenza manje uma abantu bengabuyela endaweni zabo. Akhona abantu aphilisayo. Ngisacela nibuyele endaweni zenu manje. Fanele uNkulunkulu abonakala uNkulunkulu wethu esimkhonzayo. Ngoba sikhonza uNkulunkulu ohlukile. Sikhonza uNkulunkulu ongazelwe ongalali. Sikhonza uNkulunkulu ongeyafaniswa nabanye uNkulunkulu. Akwazeke. Khona abantu engimancenga manje ngicela ke sibuyele endaweni yethu. Ake sibuyele endaweni yethu bafethu. Ake sibuyele endaweni zethu. Musuphithisa hlala endaweni yakho. Uyele endaweni yakho ukuze izinto zoba right.
noma ngabe ububoshiwe kodwa uma sebefikile oPaul noSila bathumisa awusawuse ukhululwa manje isikhathi sokukhululwa manje oh haleluya yithuba lokuthi ukhululwe manje muvumele ukhululi akhulule ungahamba ubophekile khululwa manje ziphapho shata khululwa manje isikhathi sakho manje nansi kululeko khululeka manje akukateke lokho kubopha impilo yakho ngisho nakwizinto za spiritual akusesekukhaqheka ke manje awavuleke amasango empilweni yakho akukhaqheke ke manje usefikile umkhululi sasiyathandaza usefikile umkhululi ufikile uSimakade ufikile uMafohla ufikile uSonini nanini lifikile iwudlu lamawudlu ufikile yena owathela isihlalo sakhe ngenxa yothando lomuntu awu haleluya nokude naye akasondele manje nokude manje akasondele ikhona into yehlayo manje konke yehlayo manje